Thokozani Kanzakehla. Bafowethu iya washo lo mbhemu wathi yakapa imbazo yokufa. Engabiza uthatha bani kusasa. Asazi kusasa azovuka ukuthi ithathe bani but iyadla bafowethu asazi konake lephi kodwa yona iyadla. So ngalesi sikhathi sanamhlanje ifuna ukuthi ukuzipha ithuba. Uma uzipha ithuba ukubonge ukuthi mawuphahla bese uyabonga ukuthi ngisaphila. Ngiyabonga ukuthi umphefumulo usahlangane nenyama. Abanye namhlanje kusebekhala, abanye bahleze emakhandleleni. Kusasa abanye kuzosabekhala, abanye bawulala bekhala namhlanje. Kodwa wena usaphila. Awuthi isikhathi sakho nje bese uyabonga bese uyaphaphatha edlozi nakini bese uyabonga kumdali wakho ngoba akukona ukuthanda kwakho. Kodwa kuwumusa wabo labantu ukuthi usaphila. Bafethu sikubongeni ukuphila ngoba kudala siba in contact nabantu ekuthiwa bane COVID kodwa thina namhlanje sisaphila. Ukuthanda kwethu lokho. Asike sikubongeni lokho encane esisakuphilela. Sibonga ukuthi ake umphefumulo wawahlukane nya. Ngoba kuyakhala kweminye imizi namhlanje. Abanye bahlezi emakhandleni, abanye bazilile abathandi ababathandayo. Athatheni ithuba sibonge namhlanje Kanzakehla akukho okuningi ngiyabonga kakhulu.